Ngizothanda ukuthi ngikubingelele khona la kuZimi Live. If ufuna nje ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke mbukeli uthi subscribe le channel and uphinde phela uclick le bell for ama notification. So kule video ethu namhlanje mbukeli ngizokhuluma ngomkhokha the case izinto ezenzakalayo lapha kumkhokha njengoba sazi ukuthi MaMzobe kumele ke aqoke umkhululi omusha. So abalandeli bomkhokha lapha ku social media abanye babo bakhala ngestoryline sawo umkhokha ukuthi ke siya confuse and ke hlezi so supporter uMaMzobe and ke abanye bayakhala futhi bakhala ngalengane ezala uDifa naye kuMaMzobe ukuthi ke ivumbuka because abakaze bezwa kukhulunywa ngayo yona ke leyo ngane undoda and ke abanye baveza ukuthi ke leyo ngane ngoye kwakhulunywa ngayo kwenye ke ama episode yayidlala ngenkathi ke umkhokha usanda ke kuqala. So ngangishilo ke mbukeli ukuthi ke uMaMzobe uzoba umkhululi kumathize ethu and nangempela lezo indaba ziqiniso kumathiza kuleli viki esikulona baveza ukuthi ke uMaMzobe uzoziqoka as umkhululi. Ibandla lethu lizoholwa umina. Ungaphinde ubeke umcondo wakho la. Umkhokha. Nethemba ukuthi mbukeli uyibonilele uclip yamathiza akuleli viki esikulona. Ziningi izinto ezokwenza uMaMzobe ebhedayo kuvela ukuthi ke usazofuna ukuxosha ifamily yamthembu lapha na ke emzini wabo and kuvela ukuthi ke uzoxosha onke lamadoda alapha na ke esontweni kuzophatha ke abomama. And okunye okuphinde kwavela kumathiza kuvela ukuthi ke unokubonga uzombona uMaMzobe ekhuluma emontweni ekhuluma noNompendulo lo owewili. And baphinde baveza futhi ukuthi ke uMaMzobe uzoba nempi benaye kuMaNzimande ngenxa ukuthi phela uMaMzobe uzobeke efuna ukukhipha ifamily yakhe uMaNzimande lapha emzini ngoba ke yena uthi umkhululi so udeserve ukuhlala kule yandlu yakamthembu. So kuningi ke mbukele kuzokwenzeka ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye amathiza ngikuupdate nga umkhokha cela ungakhohlwa ke mbukeli ukuthi ke ulike and usubscribe hayi ngithi ke nje danke ngiyabonga.